Alikho elishona ngenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Wehlule amanzi umlilo oshe enkampanini Erichardsbay. Unyazi lwezulu luhambise umkhuleko kwa MKHIZE. Kanti ke igubhe iminyaka inkampani yamasondo. Lezi zindaba ze1KZNTV kanti wena uzifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Sengenelo sukini lesithathu ukuzama ukucinywa komlilo oshuphwa nguhwangu enkampanini kaSodasi NCT Woodship Erichardsbay enyakatho kenele kaMthaniya. Imizamo yokucima lo mlilo ngamanzi kubukeka ke ingazange iphumelele njengoba sekuzanywa ke ukubhula lo mlilo ngamakhemikhali kusetshenziswa indiza enophephela emhlane. Isaqhubeka imizamo yokucishwa komlilo enkampanini MKHIZE Erichardsbay NCT Woodship Mill. Lo mlilo oqale ngosuku lwangomgqibelo ubonakala usaqhubeka nokusha kuyona le ndawo. Izinhlaka ezahlukene ziyasebenzisana nomasipala uMhlathuze ukuzama ukucima lo mlilo. Singaqinisekisa impela ukuthi abezicishamlilo zethu basebenza imini nobusuku kuswela ngomgqibelo la kusuke khona lo mlilo lo abakuthola ukuphumula. Khona incindezi ke yabakhona ngoba lo mlilo busu spread kakhulu waze wawela usondela ngakumari indawo lezi ezihlala abantu ngaku arboretum. Kwasiza ukuthi sicele nosizo ngisho komasipala bangomakhelwane bethu njengomfolozi nabo banye omasipala ngoba ezethi icishamlilo bese zinganele ngokwanele ukuthi sezingakwazi ukunqoba wonke. Siyabonga kakhulu ke kwa farmers ayimele ama-industries ahlukahlukene esinayo lapha eRichardsbay. Njengoba namhlanje sibona kuswele ekseni namhlanje kunamabhanoyi amabili okuyiwona aqhubekayo nokuzama ukuthela okusakhemikhali nokuza kuyikhona okuqeda i-oxygen nokuzama ukunciphisa wona umlilo lo. Eminye yemizamo lelinye ibhanoyi nje lisuka eMpumalanga province elinye lisuka khona la lanikelwe enye yezinkampani ukuthi umlilo usuzanywa ngamakhemikhali kusetshenziswa izindiza njengoba ubonakala usaqhubeka nokusha nongagcina kube nomthelela ongemuhle. Ukuzama ukuqinisekisa ukuthi lo mlilo awubhebhetheki uwelele kuma-industries noma ey'nkampanini ezakhele yona le eshayo njengamanje. Icishamlilo zethu sivulela amanzi kakhulukazi kodwa kwamanje ngenxa yobungozi bale chemical echithwa amabhanoyi lawa amabili esiwabonayo lokho echitha lana ezama ukucima umlilo. Le substance noma ichemical abayisebenzisayo iyona esuffocate i-oxygen emlilweni nevimba ukubhebhetheka kwawo ke umlilo. Ngakho-ke kodwa ngenxa yobungozi bayo kubantu kudingeka ukuthi sethu ama-firefighters ethu ukwacela ukuthi eqhele esuke nabantu bonke nje besuke lapha okuqhubeka khona ukucinywa komlilo ngoba iyingozi kakhulu le chemical kodwa futhi i-effective kakhulu isebenza kakhulu ukudlula ukuthela ngamanzi njengoba icishamlilo bezingathela ngamanzi ane-oxygen wona ukudlula wona-ke le chemical sathemba ukuthi cishe kothi kuqhubeka usuku obusubonakala umehluko njengoba lo mlilo kube nje asiqhamuka naleli isu leli ubungaqhubeka cishe ezinye insuku eziwu4 noma ngaphezulu. Kodwa manje sithemba ukuthi njengoba sesiqhamuka ngalolu hlelo mhlambe esikhathini esingangosuku kuya kwinsukwini ezimbili ngobe sekwehlile sekucimile. Lo mlilo kubheka ukuthi uthatha isikhathi eside ukucinywa kwawo njengoba kubonakala usaqhubeka nokusha ngenxa yomoya. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuthi abantu maphumulo eRichardsbay. Kube mhlophe izintaba zaseWelofontein namhlanje. Umholi webandla lamaNazaretha sebuhleni inkosi uMduduzi Unyazi lwezulu Shembe ihambeleke ikhaya lowabe engungqongqoshe wezezimpilo kuleli uDokotela Uzweli MKHIZE. AmaNazaretha aphume ngobuningi bawo ukuzothamela inkonzo kanye nesibusiso sokhanjelwa uNyazi lwezulu ethempelini iThulani. Kungakaphelike nonyaka uNyazi lwezulu luhambele ithempeli lase-Edendale. Lolu hambo ke luchazwe njengoluzoshiya izibusiso khona ke kwaMkhize kanye nasemgungundlovu nje wonkana. Lowo owabe engungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDr. Uzweli MKHIZE uthi kuyisibusiso kubonda ukunyathela kwenkosi yamaNazaretha ekhaya lakhe. Kanti inkosi uSibonelo MKHIZE naye uhambe emazwini kaDokotela. Sikubonge kakhulu ukuthi uNyazi uzonyathela phakathi komuzi. Siyazi ukuthi isibusiso esingandile kodwa ke kuthina sikuthatha njengento enkulu kakhulu esifisa ukubonga kakhulu uNyazi namaNazaretha wonke ukuthi azongena phakathi komuzi. Isibusiso esikhulu ngoba masizwa ubaba inkosi yamaNazaretha ayijwayele ukuhambela imindeni noma ingene emagcekeni. Manje mase sithola lesi sibusiso thina ukuthi
sihanjelwe unyazi khona kwasithusa kodwa sithe sesibona nathi ukuthi into mhlambe nathi ngoba siyisizwe esikhulu esingaka singakwazi ukuthi silekelele simsingathe futhi udokotela Uzweli MKHIZE. Inkosi uMkhize uthi inhloso yomkhuleko bekukuzobonga kuphinde kukhulekelwe isibongo sakaMkhize. Nathi sacela samakhosi ukuthi amakhosi akaMkhize kwiminyaka mhlambe emihlanu edlule kwabhujwa njengoba ningibona sengathi mhlambe iminyaka isemncane sekuyimina engathi ngubhuti kumakhosi amanye ngoba obaba bethu kwezinye izizwe bakhothama kakhulu ngekhathi zoCOVID kule minyaka nje lesiphuma kuyona. Isicelo sethu kakhulu besize kunyazi ukuthi sicela ukuthi makuwumkhokha lona sicela ukuthi awuvale. uDr Mkhize uthi usuka kude nebandla lamaNazaretha. Ibandla lamaNazaretha ke ibandla sengibe nesikhathi eside ngisebenza nalo kusukela kumholi ongasekho uThingo saba nokusebenza kakhulu namaNazaretha kakhulukazi sibhekene nezinkinga zezifo zengculazi sibhekene nezinkinga zo cholera okuzona ezazisixake kakhulu kwenza umehluko omkhulu njengokuthi nje ngokubambisana kwathi noma sekukhona isinqumo sokuthi amaNazaretha awahlakaze imigidi yawo ngoba abantu bebaningi kakhulu kanti imfula ibigcwele icholera kodwa sakwazi ukusebenzisana kwaphuma nje emva kwesonto kunawe inkulungwane zabantu kwangaba kho umuntu ogcine engenwe leso sifo secholera kwase kuba ukuthi ke kusekhaya kumaNazaretha unyaka wonke lo noma kunenhlelo ezenzekayo noma siyokhethweni noma siya enkonfeni siyasiye unyazi siyocela ukuthi asibusise njengenhlangano njengabaholi ngakho ke kuthina kube kuyiqhathi elikhulu kakhulu ukuthi unyazi zongena phakathi komuzi okwamkhize. Amakhosi ongqongqoshe besifundazwe KwaZulu-Natal kanye nobuholi obuhlukene bamaqembu ezepolitiki bebeyingxenye yalomkhuleko. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisewilo Fountain eMgungundlovu. Inkampani ekhiqiza amasondo ezimoto eMnambithi Dunlop ibungaze iminyaka engama-50 yaqala ukuphakela iNingizimu Afrika ngamasondo. Lo mcimbi obuhanjelwe izikhulu ezahlukahlukene eziphuma kwamanye amazwe kanye nongqongqoshe wezohwebo utshalo-zimali kanye nengqalasizinda Ibrahim Patel ubuhlelo lokuxoxisana ngezindlela zokuthuthukisa le ndawo kanye nezindlela-ke nje zokutshala imali ukuze kukhuliswe umthamo wamasondo akhiqizwa kule ndawo. Ungqongqoshe wezohwebo utshalo-mali kanye nomqhudelwano wamkela utshalo-mali olulinganiselwa ku-1.7 billion wamarandi. I very warmly welcome the announcement today of a new investment of 1.7 billion rand. It will provide a boost to local production and strengthen the output of the factory, supporting local jobs. The new investment will help to modernize and improve this plant. It is also a step towards the 2 trillion rand target that President Ramaphosa has set us for new investment over the next 5 years. Uphinde waveza ukuthi bazimisele nokuqhubeka ukwamkela utshalo-mali lakwamanye amazwe ukuze kuthuthukiswe iNingizimu Afrika. Companies such as Sumitomo Rubber Industries, Toyota, and Isuzu have all increased their investments and expanded their manufacturing footprint in South Africa, and we look forward to even more Japanese companies investing here in South Africa. Japanese investors take the long view of countries and continents. They are patient investors, and they bring considerable advanced manufacturing skills and technologies. From our experience, Japanese companies see significant growth potential in South Africa and through the African Continental Free Trade Agreement on the African continent. Sumitomo already has a brand presence in 23 African countries and a distribution footprint in 18 African countries. As you ramp up production in this plant, we want to partner with you to see how you can expand your business on the African continent further. As government, we have a strong focus on regional integration. It's therefore great to hear that some of the
rubber that is used in this plant come from other parts of Africa, such as Cote d'Ivoire. Kanti umphathi wale nkampani ubike ukuthi bazimisele ukube belethe umkhiqizo ezokwanelisa abathengi babo. We aim to provide the best quality tires to all the customers that use vehicles in South Africa and in Africa. So we actually sell tires all over the African continent. We serve at the moment 2,000 customers or dealerships in South Africa, and we also serve most of the OEMs. So today, 1 in every 5 cars manufactured in South Africa come out on tires made in this factory here in Ladysmith. So we are very proud of that, and we are looking forward to how we further expand that going forward. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemnambithi. Kubambezelekile ukuqhubeka kokuqulo kwamacala abhekene nowabe yimeya yeTheku uZandile Gumede nabasolwa ke abangama20 ngesimo sokushoda kwemali. uGumede nasolwa nabo babhekene namacala enkantolo awukhwabanisa nokushintshisana ke ngemali ngendlela engekho emthethweni. Ukuhoxa kammeli kamsolwa weshagalolunye namuhla kwenze ijaji uSharmaine Baltin wathatha isinqumo sokuthi umsolwa azimele yena ngokwakhe ngoba ethi washo kudala ukuthi ngeke sasilalela isikhalazo zokushodelwa imali kwabasolwa ngoba ethi lokhu kubambezela ukuqhubeka kokuqula kwalamacala. Lo msolwa wesine ubesetshela inkantolo ukuthi okwamanje usazozimela kuze kuba uthola ummeli wamahala ngoba benommeli wakhe bese kukhona ongathembani. Kuzokhomleka ukuthi lo msolwa selokhu kwaqala lamacala useshintsha abameli kwaze kwaba kane ekhala ngezizathu esifanayo. Kusenjalo ummeli kamsolwa wama-21 naye uveza ukuthi kwamanje ikhasimende lakhe lizokuba khona enkantolo ngenxa yesimo sokugula okuyilapho ummeli ubesenza izinhlelo zokuthi ikhasimende lakhe lilandele ukuqhubeka kwecala ngehlelo zokuxhumana kwesimanje kube khona nowezomthetho zokwazi ukumchazela uma kukhona la angezwa khona. Emva kwesikhathi zamadina kube sekuqhubeka ufakazi owayegcinile ngo-August okuyena isikole esiphezulu soka DSW wachaza ngabanzi ngokuthi imiphi imigodi elandelayo uqinisekisa ukuthi umsebenzi ophumela ukuqoqa kaDoti eThekwini wenziwa ngendlela. Kuzokhomleka ukuthi phambilini lo fakazi wabambezela ukuqhubeka kwaleli icala ngoba ethi uyagula. Ukuqula kwalamacala kulindeleke ukuthi kuthatha amaviki 2. Lamacala aswa ngesikhathi uZandile Gumede esayimeya kumasipala iTheku njengoba kuvela ukuthi kwaphuma ithenda ka-320 million okuyiyona kuthiwa yakhotshaniswa ezinye izinkampani zanikeza imali umsebenzi zingawenzanga. Kuteboko Sibisi bezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Nina besilwa ke sithi khulukuqushuwe eyitolo sihlangabezene kanjani emva kwekhefu. Sekubingelela sekwamukela mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Wehlule amanzi umlilo oshenkampanini Erichardsbay.Unyazi lwezulu luhambise umkhuleko kwaMkhize. Kanti ke igubhe iminyaka inkampani yamasondo. Njengendlela yokuzama ukubhekana nenkinga yokushoda kwamanzi ezindaweni ezakhela umasipala iTheku, imeya lo masipala uMxolisi Khawunda useveze ukuthi lo mkhandlu usuthathe isinqumo sokuhlela kabusha izimali ngenhloso yokwakha okubizwa ngama-boreholes nokuwuhlelo ke ababona luzolekelela ukuba umphakathi uthole amanzi enele. uKhawunda usho kanje ekhuluma esithangameni nabezindaba eThekwini nokuyilapho bethula khona ezakamumva ezithinta lo masipala. Ngemuva kokuvela kwekhama likamasipala iTheku embikweni wekhomishana yamalungelo abantu njengeminye yomasipala abahlulekile ukuhlinzeka izakhamizi zawo ngamanzi, imeya yeTheku isidaluleke ukuthi sebethathe isinqumo sokuhlela kabusha izimali ngenhloso yokuqalisa uhlelo lokumbiwa kwama-boreholes nabokhalelwa ukuthi kuzolekelela kulenhlekelele yokushoda kwamanzi, kanti kunamacala abawavulile okudicelela phansi kwengqalazinda yawo amanzi. Uyaqhubeka umsebenzi ukuxazulula izinselelo zamanzi kakhulukazi ezingxenyeni zikamasipala wethu lapho inqalasizinda ingakasebenzi khona. Ezindaweni lapho khona inqalasizinda yamanzi inganele, umasipala usuhlele kabusha izimali ukuze kumbiwe ama-boreholes sikwazi sifakele abantu bakithi sibanikeze amanzi ahlanzekile. Kuyintokozo ukubeka ukuthi amathimba ethu
aseqalile ukumba ama-boreholes kulama wadi alandela iward 3 eMzinyathi, uward 105 eMfume, uward 59 oGunjini, uward 108 eNyoni naseMkhumbane nezinye ke indawo ezizolandela. uKhawunda ubekhuluma esithangameni nabezindaba ngezakamuva ezithinta lomkhandlu nalapho ke edalule ukuthi bazosebenzisa imali engu7 million wamarandi ukulungisa amabhilidi angasekho esimeni. Uthi ke bazophinde basebenzise imali engu28 million wamarandi yabakhokhi bentela ukubhidliza isakhiwo seChina Mall esangqungquswa umlilo ekuqaleni konyaka owedlule. Kube nomdonsiswano phakathi kwethu kanye nale nkampani ukuthi ababhidlize lesakhiwo ngoba siyingozi kakhulu emphakathini kwezempilo, kanti futhi sithe makuhlolwa isakhiwo sakhona onjini labathola seke esimweni esihle sesingawa noma yinini, futhi uma siwa singasekwenzeka senze inhlekelele kufe nabo kudlule imphefumulo yabantu bakithi emhlabeni. Ngakho ke besibhekene ngqo nale nkampani ebizwa ngokuthi ke Izolo Score Investment Pty Ltd. Mningi ke imizamo eyenziwe ukuxhumana nale nkampani kodwa yangathela sithelo. Ingakho ke sesithatha isinqumo sokuthi sisebenzisa u28 million kwabakhokhi bentela. Lezi inhlangano ke ezifana no-DA engosomathuba zigijima ke zithi simosha imali yabakhokhi bentela. Kodwa sifuna ukwazisa umphakathi waseThekwini ukuthi thina esikubeka oqhulwini ukusave impilo zabantu. Sesibe nama-disaster amaningi kakhulu leli dolobha, ngakho asilindele ezinye inhlekelele ngoba leli dolobha maningawa kudlula amatekisi, kudlula imoto, kudlula umphakathi, kungaba isibhicongo esikhulu kakhulu. Ngakho ke thina sibeke impilo zabantu phambili, kanti ukubhidliza amabhilidi kuyabiza vese. Bayokwazi ke abangabakhi ukuthi akuyona into ebalula kakhulu, bakhosta kakhulu lababhidliza kunabakhaya. Kusukela osukwini lakusasa lo mkhandlu uzovula iwindi likashwele kulabo abanesikweletu. uKhawunda ephawula ngokuqhubeka kokubulawa kwabasebenzi balomkhandlu uvezeke ukuthi bakhathazekile ngakho ethi basebenza izindlela zokuzama ukubhekana nakho lokhu njengoba ke kubukeka kuphuma esandleni ukuqinisekisa ukuphepha kwamabhishi. Uthi ke bazoqala uhlelo lokuba aphinde ahlona izinkampani ezizimele ukuqinisekisa ubunjalo bemphumela. Sifisa ukuqinisekisa izakhamizi zethu nezivakashi eziza lapha eThekwini ukuthi umasipala uvula kuphela amabhishi asezingeni elamukelekile ngokuhlanzeka kwamanzi. Kusukela ngomhla ka5 kuOkthoba sizosebenzisana nezikhungo zokuhlola ezizimele ezifana neTape Lots neDurban University of Technology ukuze sihlole amasampula amanzi athathwe eindaweni ezifanayo ngosuku olufanayo nangesikhathi esifanayo, siphinde sikhiphe imiphumela kanye kanye. Lokhu kuyokwenza ukuthi singabi nemibiko eshayisanayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Oke wabali ibamba bukhosi esizweni sakwaMkhwanazi edlangezwa ngasempangeni enyakatho nelikaMthaniya uMandla Mkhwanazi uchazwe njengomuntu obebathanda abantu futhi ukukhuthalela umphakathi kwinkonzo yokumphelezela ebisebheka uZulu Hall edlangezwa. UMkhwanazi udlule emhlabeni ngesonto ledlule ngemva kokugula okufishane kanti ubesanguthisha inhloko esikoleni samabanga aphezulu iMtonokudla. Kwinkonzo umncwabo obelibamba bukhosi lesizwe sakwaMkhwanazi edlangezwe uMandla Mkhwanazi ebisebheka uZulu Hall ongoye izikhulumo ezahlukene zibe sesitshelana ngenkundla zichaza indlela ebezimazi ngayo ngesikhathi ke esaphila. Le nkonzo bisingathwe yibandla lamapostoli ali12 ibihanjeleke nazi izikhulu ezahlukene kwiminyaka yahlukene kahulumeni kuhlanganisa ke nalo eMeya uMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi. Uma ifika kufanele kuthathwe inqumo umntaka Makhumalo wayevele donse uthi Mkhwanazi ngathi sesiqedile ukukhuluma phela njengoba wena osendaweni ufanele ngabe uyanquma manje uyoqala nje ibheke uZulu ajike ngaleni ngithi Mkhwanazi ngicethile isikhathi ngibuye ngihlebe naseyindulezi ngithi le ndoda le angiyazi ukusebenza kanjani sasemhleba yini umntana inkosi kade enabo ekwenzeni izinto ezehlukahlukene sithi asinibongele Makhwanazi ukuthi nakwazi ukuthi nikhulise umuntu walomhlobo ozokhula ukuthi abe usizo hayi kwabakwabo kuphela kodwa abe usizo nje esizweni nasendaweni yonke jikelele. Abantwana bakhe
bamchazeke njengomuntu obenamancoko futhi ke bebemthatha njengomngani wabo. Ubisithanda njengengane zathi zonke. Ubaba ubenomncoko. UMkhwanazi akagcinanga nje ngokuba yibamba bukhosi, kodwa ke ubenguthishanhloko wesikole samabanga aphezulu iMtonokudla eDlangezwe, othisha kanye nobumnyango kwezemfundo, bathi ke ubenentshisekelo ezinikele futhi ukuthuthukisa imfundo. Baba Mkhwanazi ubengubaba kuthina as istaff, ubengumzali ekweluleka la udinga khona ukweluleka khona, akubone futhi uma ugula ukuthi cha uyagula akuwena lo. Ubaba uMkhwanazi ubengena kuprincipal waseMtonokudla kuphela besimthuma njalo. Into yokuqala besimnikeza yona abekufanele ayiphethe kushaya October 30 bekungukuthi lesa sikole was fully equipped ngayo yonke imaterial ongasuyicabanga ethinta ama-technical subject, ngoba uhlela abeliqhuba ezikoleni belohambisana nephupho lobukhosi ukuthi izingane zethu ukuze zikwazi ukuqashwa kulamafemu akhona endaweni, ngaba u-RBM ngaba uMondi asebenzisa umcebo kaMkhwanazi, izifundo zethu akube lezo izifundo ezihambisana namakhona adingwa yilawo mafemu. UShamase udlule emhlabeni ngesonto ledlule ngemuva kokugula okuncane. Ushiye emhlabeni uNdlunkulu ukaManxumalo kanye nabantwana ke abayisithupha. Lezi ke izindaba zo1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga ngiseRichardsbay. Inhlangano elisana nobugebengu egama lakhe kuWard 25 ngaphansi kaMasipala eRenkonyeni igama lakhe CPF ithi ikubone kuyiqhinga elihle ukusebenzisa ezemidlalo kumzamo yokuqwashisa kanye nokulwisana nobugebengu kule ndawo. Uhlalwa lenhlangano Uzithulele Blose uthi bathathe isinqumo sokuhlanganisa imbokodo inikwe ithuba lokudlala imidlalo eyahlukahlukene ngenhloso yokuthi ingabi uvanzi nokungaze kuholele ekutheni ibe zisulu zokuhlukunyezwa iphinde futhi ibulawe. Laba besifazane babe sebelekelelwa ngezindlela ezahlukahlukene ezingabasiza ukubhekana nezimo ezibahlukumeza emphakathini. Igama lakhe CPF okuyinhlangano lanobugebengu endaweni yasegama lakhe ngaphansi kweRenkonyeni isiqhamuke neselisha lokuqoqa intsha ekutheni ke ingazibandakanye ezenzweni zobugebengu. Usihlalo walenhlangano Uzithulele Blose uthi ke nakuba ububha kuyibona obudlange kakhulu emakhaya nokhoyela ke ekutheni intsha izenza ubugebengu. Uthi kodwa beyinhlangano babone kuyise lihle ukuthi ke benike intsha ithuba lokudlala ukuze izoqoqeka. Sitheke masihamba ke singena emzini yabantu ngoba ngithanda ukugxila kulelo phuzu esikubonile ukuthi ububha budla lubi kweminye imizi okuyikona sibona ukuthi uholele ekutheni intsha mayintshontshe ngoba uma umntwana izwala ekhaya elihluphekayo ngeke angazami ngeke angayikozama impilo engcono ngaphandle. Impilo ngabo ngitshontsha ukugqekeza kwenye inkathi umnyadi ngoba ngiyakusaba ukugqekeza nokutshontsha okungenani angisale sengibhema izidakamizwa noma ngisale sengiphuza utshwala. Lokho kwenza intsha yethu ke sibize ngalamagama esiwabiza ngayo okuyimagama angekho mahle impela ngoba ngijabula ukuthi khona ingane ejatshulisa kubizwa ngephara, akekho umzali ojatshulisa ukuzala ingane ebizwa ngephara, akekho umzali ozala ingane ezala ukuthi mayigcine iphara. Silapha ke namhlanje nake ukuthi siforum sihlisa izinga lobugebengu ngokuthi intsha yethu siqoqe lama sport. Namhlanje ke imidlalo esihlangene ngayo amantombazane, ibhola labesifazana abasebancane abadlala ibhola lezinyawo nelomnqakiswano. Siyakholwa ukuthi ngale gqatha selithathile sesiqalile ukushintsha impilo yabantu abasha. uBlose uqhuba ngokuthi umphakathi uma ungabambisana kungaliwa ngempumelelo nesihlava sokuba uvanzi kwentsha. Kahle kahle umsakazi liningi ikhona entsheni yethu. Liningi kusasa eliqhakazile entsheni yethu. Uma nje thina singabambisana somphakathi siyinhlaka lezi ezahlukahlukene elo lamalungelo abantu ngoba kuleli lungelo lomuntu akusoluleli lungelo lomuntu obana kulinyathelo kodwa nanokuthi nje ulivikele lingakangeni engozini. Lokho kukodwa kuwulwela ilungelo lomuntu. So ke siyakholwa ke umsakazi ukuthi lemidlalo namhlanje izoyishintsha kakhulu impilo yomuntu omusha. Omunye wabadlali bebeyingxenye yalemidlalo uNoxolo Ndovela uthi ke imidlalo ekanjena ibenza bekwazi ukuvikeleka kuzidakamizwa kanye ke namanzi amponjwana. Kuyanceda ukuthi uphume ezintweni eziningi njengezidakamizwa kanje ngoba ekuthiwa ndihlalele nje ayikho into endenzayo.
nabantu esondelene nabo ngamanye amaxesha bayasi influence ezintweni yabo njengotshwala kanje ukuthi sihambeni sogroove ntonto ezikanjalo mina ke sport siyanceda kakhulu ukuthi ngikhiphe umqondo wami ufocused nje ndibe segroundini ngingazitholi ndiku emashibhini kanje ndibheke manje isidakamizwa. Kanti ke umunye wabaxhasi balemidlalo Siyanda Dlamini uthi ke bafaka isandla kule midlalo ngoba bekubona ukuba mqoka kwayo. Isport sisibuka kuyinto engabamba iqhaza elikhulu kakhulu ekulweni nobugebengu nenkinga ezibhekene nolusha, so sithathe nje sakubamba ngezandla zombili sajabula nje kakhulu mekufanele siparticipate into efana nalesi supporta kakhulu. Ezindabeni ze1KZNTV udaba luhlanganiswe uNkosikhona Shezi lothulwa ngumqondisi Myeni Erichardsbay. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefa uhlangabeze nansi ingosi yezomnotho masibuye ekhefini. Nina benkonjane edukele ezulwini ezinye ezidukele emafini siyakubingelela siyakwamukela mungabe usanda kusijoyina yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Wehlule amanzi umlilo oshe enkampanini Erichardsbay. Unyazi lwezulu luhambise umkhuleko kwaMkhize. Kanti ke igubhe iminyaka inkampani yamasondo. Ake sibhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u18.89 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.06 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19.99 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona $1,844.68 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$92.20 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamabhokobhoko uJQs neNeighbor usexwayise ngokuthi sengenzeka impindi emehlwane kwendebe yomhlaba yombhoxo eqhubeka eFrance kulandela ukunqoba kweqembu lakhe ngo49 ku18 kwithonga izolo ebusuku eMarseille eFrance kokusonga uPool B. Amabhokobhoko amelwe ukunqoba ephinde ke futhi engeze ngephuzu lomdonsiswano okuyinto aphumelele ukuyenza kodwa ukulimala ke kaMazole Mampimpi nokuyeka kamathuba njalula okwandisa esibalweni samaphuzu kumshiye novalo lomqeqeshi. Leli iqembu eliholwa nguSiya Kolisi liqhwakele kuPool B ngamaphuzu ali15 kodwa ke seliyiqedile eyalo yamaqoqo. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu omnyama ondlela zemhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngasi isikhathi esifanayo.